Simeka Grace on Vuma FM at 6 minutes before Vuma breakfast ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba ke sengiyavala ngaphambi kokuba uqala usuku lakho namhlanje siqala inyanga enje uAugust bamba sengiyavala cela ukukhuluma nawe namhlanje kusena amazwi amafishane bese uyaphuma uqale usuku lakho this morning. Funa ukuthi ekseni njalo uma uNkulunkulu ezoqala into entsha okudala uvele aqede njalo uma uNkulunkulu kukhona into entsha afuna ukuyiqala empilweni yomuntu nasempilweni yakho lokho okudala uvele enza indlela nje ukuthi kuphele manje ke njalo makukhona into ephelayo noma kukhona into ekulahlekelayo noma into kukhona into oyiluzayo ubokwazi ukuthi uNkulunkulu kukhona ke into entsha afuna ukuyiqala empilweni yakho ngoba kayiqali into enje kanti kusekhona into endala engaze ikubambe ekuthena ubone into entsha uNkulunkulu afuna ukuyiqala mase kukhona izinto ezintsha uNkulunkulu ezinamandla afuna ukuyiqala wenza isiqinisekiso ukuthi lokho kudala noba ukujwayela uyaqeda ukuze kufike okusho ozokwazi ukubamba akakwazi ukunikeza okusha kanti okudala kusekhona kumele okudala kusuke endleleni yakho ukuze ezokwazi ukuthi ededele okusha ozokwazi ukuthi ukuthole bese ubona amandla akhe. Lethi iBhayibheli ngesikhathi uJesu efika emshadweni waseKhana laseGalila wayemenyiwe nabafundi bakhe bafike emshadweni waseGalila waqhubeka umshado wabamnandi kodwa wathi uJesu manje sekufanele kube khona iwayini elisha elizoba khona kodwa wakwazi ukubonakala amandla ewayini elisha kusekhona iwayini elidala kwaphoqeleka ukuthi iwayini elidala liphele belijwayelekile ukuze kufike iwayini elisha belingeke libonakala elisha iwayini kube elidala belisekhona kodwa kwaphoqeleka ukuthi leli elidala liphele noma bebezoba frustrated abantu basemshadweni noma bebezokhathaza ukuthi sizokwenza kanjani mase kuphela iwayini elidala siyini esizoyenza mase kuphela iwayini noma ikhona ifrustration kodwa uJesu bazi ukuthi abakwazi ukuthola iwayini elisha lisekhona elidala kwaphoqeleka ukuthi liphele iwayini. Ngiyacabanga uchef wasemshadweni waba frustrated waba nestress wathi sizokwenza njani iwayini siliphelile kanti ukuphela kwewayini kusho ukuthi khona into entsha namandla ezayo. Lithi iBhayibheli eselenzile iwayini bamangala abantu emshadweni bathi yazi lemnandi kakhulu leli kunaleli besinalo ngoba ukwazi ukubona izinto ezinhle kakhulu ezakudala isekhona zingakapheli. uNkulunkulu uyayivumela kuba ziphele izinto obuyitshela ukuthi wena zubest wakho kanti khona ezubest kakhulu uNkulunkulu akacabangela zona. Kwesinye isikhathi kuba khona abangane obunabo obuyitshela ukuthi ibona bazokisa empumelelweni kuvele kube yibona abakujekelayo nabakushiyayo kanti uNkulunkulu khona abangcona afuna ukubaletha abazokisa endaweni ephakeme kakhulu ngoba kube bebesekhona labo kaduna bo before bebengebe kwazi ukufikisa la uNkulunkulu afuna ufike khona. Ngifuna ukuthi ekseni as we are starting a brand new month khona abantu ozobashiya nobashile enyangeni eyedlule nangonyaka owedlule ngoba uNkulunkulu khona izinto ezintsha akafuna ukuyiqala empilweni yakho kulenyanga. Musa ukubuka emuva ubheka okulahlekele kodwa bheka phambili ulindele okusho uNkulunkulu azokwenza. Mawufuna ukubona uNkulunkulu enza izinto ezinkulu nezimangalisayo khohlwa ngokwenzeka izolo ngeke usenza lutho ngakho khohlwa ngabakushila izolo ngeke usabashintsha kodwa bheka phambili ulindele okusho uNkulunkulu azokwenza. Izinto ezinje zingaphambi kwakho azikho ngemva kwakho izinto ezinamandla azikho kuyizolo lakho kodwa zikusasa lakho. Musa ukubuka kakhulu emuva uzophazamiseka ugcina ungasayitholanga izinto ezintsha uNkulunkulu afuna ukuyiletha empilweni yakho. Ma uNkulunkulu esozoqala izinto ezintsha ezakudala uyayisusa uyayihlehlisa lama relationship angasebenzanga last time ingoba uNkulunkulu befuna ukufaka kwi relationship entsha ezokwazi ukuthi ekufikise ecebeni lakhe. Musa ukuzama ukunaturisha izinto zayizolo ukuzama ukuhlanganisa nokulungisa izinto obona ukuthi ayilungi bheka phambili ulindele uNkulunkulu into entsha akazoyiqala. Khona iwayini elisha azolehlisela empilweni yakho khona imisebenzi emisha akazoyehlisela empilweni yakho okungasebenzanga izolo. Musa ukuzama ukuhlanganisa bekuuNkulunkulu owenze ngababomu ukuthi kusuke ngoba njalo mayizoqala into entsha wenza ukuthi okwakudala kuvele kuphele okwakudala kukushiye. Khona ama relationship obukuwona ngasebenza Musa ukubuyele emuva ukuzama ukwalungisa lindele okusho uNkulunkulu akazokwenza empilweni yakho. Kusho ukuthi khona into entsha uNkulunkulu akazoyiqala khona into entsha uNkulunkulu akazoyisungula empilweni yakho. Musa ukubuka emuva ayikho into ongayenza ngezolo ayikho into ongayenza ngelast year but you can do something today to fix and to make better your tomorrow. Khona into entsha uNkulunkulu akazoyiqala khona into enamandla amazulu azoyiqala khona iwayini elisha elizayo lindele into entsha uNkulunkulu akazoyenza. Ubona sekukhona bese kukushiya nje ngoba khona okunye okuzayo kunamandla. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.